Ingqayizivele kwezezulu Afrika zingakanani uthi she lewele khotso yabo. Jeffrey Tube on the beat. Kwezangoba lokuthi akanalutho. Kwezangoba lokuthi akanalutho. Uyasebenza, ugqoka kahle impahla ezibizayo. Oh, lolo ma. Uyasebenza, ugqoka kahle impahla ezibizayo. Oh, lolo ma. Kanamfazi kanjani? Ngicela futhi. Kanamfazi kanjani? Ngiziqhatha akanalutho, akanalutho. Ngahlala ngempela isigugulo madoda awo itisamagodo kamamhlonga kodwa casulo kwabanezitho umhlabujikelo baqwa ukatlaseleke usikebhe mketulo waketula abafu nabafokazana. Ngiyasaba ukuthi ulisho lelo gama ngoba ngozungiketule wena namadodakazi. Ehe, umkokonyo kudala bemkokoma, namanje basangikokoma. Ngikhumbula abafana bangase besifake edamini lamadida phansi kamndaweni ngombangazalowo ngcobo ngikhetha umadlebe ekutheni ngabe sesivuka lapho simthuqasi sahlangana noqunjana wathi uqunjana kube bekuyimina bekuzofonela amaphoyisa ngale. Ngizola ukugwala-ke, ngiyayibamba-ke ngoba kuzothi kusuka kuthiwe sengithe akanalutho. Jeffrey Tube on the beat. Akanalutho, akanalutho. Wezangowake kodwa akanalutho. Uyasebenza, ugqoka kahle impahla ezibizayo. Akanalutho kanjani? Ngiyakuthanda ukukhuluma izindaba. Jeffrey Tube on the beat. Akanalutho kusho abantu, akanalutho. Akanamfazi kanjani? Ugqoka kahle impahla ezibizayo. Jeffrey Tube on the beat. Haya, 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 akanalutho.